baba umvangeli wakho wena baba ngibonge umfundisi wami uDlomo ngibonge baba umfundisi ukungemukela ngenhliziyo ngicela baba ambusise ukuthi akazabe nenkinga siyabona amen baba nansi lapha imbuzi lapha engiphethe ngicelela bonke abakwaXaba ukuthi ababe nami abasey'godini zosizo ngicele abakwaKhanyile ekhaya komama lapha engizalwa khona ukuthi abangiphe amandla baba ngikhona ngisengowabo kunabantu abaningi abaphilayo baphila egameni lakho ngiphethe ngisho amafutha konke amanzi ngizocela ukuthi ubaba angilutho ngaphandle kwakho baba uwena baba ongithandayo baba ungivusile ey'bhanyeni ngishawe nesibhamu inhlamvu eziwu-4 esiswini weza umshumayeli kusekhona umntombi wafika wabika